Nginibingeleleke ngiphinde futhi ngiyemukeleke njeke namhlanje ngaphansi kwe-TK Media. Igama lami ngusabelo ngakamhlongo phansi emsingweni lapho engiqhamuka khona. Siyabonga kakhulu njeke kubo bonke abantu abathenjeka basixhasa basubscribe ngaphansi kwale YouTube channel. Mawukuthi ubungaka-subscribe sacela nje bakithi wenze kanjalo. Ulike futhi ushare umndeni wakho kanye nehlobo zakho nabangani bakho. Bese ke njeke uyakhomenta ushawe ngathi abangafa. Hamba kweyidakazo odongeni kuvuka kubuze. Yabona uyokushaya wezo okushaya akulaleki posta njalo kuyatatazela kunzima me aphetha nkosi nama yikile kuzayo bakuzokusiza kalutho 9mm amabili 9mm ayakusiza ngalutho usiba nola sisumoya sisadumelana nje kamnali kanjalo kuinzuze amaskandi kuleli sonto leli njengoba sibonile ukuthi Igcokama elisha nalo livele nje ke la iphendula incwadi kaSibhalo Ali Mgube liphendula nje ngesiqoshana esincane esingaka nje ke sencwadi la livele khona nje la suka khona la gadla kukhuzani esithethe isathi sibamba lokho la begadla kumroza phawonke la seshaya futhi Ali Mgube lathi ke nje ke cha ikhetha iphela manini ngomani uyabona ngifuna ukunitshena kahle ngichazele kahle mina ngaqeda ubuhlathi la kuMaskandi ngafika mina ngqoka uprintut uyazwana namateki uyabo ngisho umgodi amahlathi azwa ukuthi amahlathi ngifuna umgodi egqoka uprintut namateki manje uqoka isicathulo noma sinuka kodwa isicathulo uyabo sinoma sinuka kodwa ngikhoke lapha ngila ekuthenini uyabona mina ngikhuluma indaba zamuntu mina yabo manje umuntu osathi akwazi ukutala lapha la kuMaskandi mina ngikhuluma indaba zamuntu yabona ngadozela ubona ufakuthi lo ufakuthi ngamdonsa ibhola njalo kwaba kubo ngambhoxa yedwa ngaphinde ngabuye ngadonsa lo umgube lo Innova ngakhetha iphele emasini futhi ngasho ngathi angibafuna umgube beMercedes umgube we BM nani ngifuna umgube weInnova ngaqondisa nje konke ibona ngamshaya into zakhe yabo ngamshaya into zakhe ngambhoxa siphinde sifundike sibonge ngamnandi kanjalo ke nje abaculi abenza ulive video siye sambona uCevuzile wenzile lo live video noDumakahle wenzile umhlaka 1 nje ngesihlanu esiphuma kulona wawenza live video wakho wamnandi ekhasini lakhe kaFacebook kanjalo ke futhi ke nawe account nawe isasiyakhe Sacela nje ukuthi abantu nje ke beqhubeke behlala emakhaya besebenzisane futhi nohulumeni. Mina ngombono wami njengo-Andrew Sabela kwaMhlongo bengingangcono ukuthi sikwazi ukuthi silwe nendlala unokuthi silwe negciwane elikubhubhane esingenalo ikhambi ukuthi silaphe bakithi njengamanje. Kanti ke nje mongathi uthatha ke nje ke uyabuka nayo indlala akusiyo into enhle noma mhlawumbe into ke nje ke efika kahle ebantwini njengoba mawuthi uyabuka mawuthi bayasho ke nje ke ososcience nochwepheshe abazi kangcono ngazo zonke izinto ezenzeka emhlabeni bathi ke nje ke lokhu kwasuka ngonyaka ka-1912 kuze kufike ngonyaka ka-2019 abantu abahlelile noma abasebenzi yabo ngenxa yokuthi nje ke akukho abazenza emhlabeni babalelwa ngonyaka ka-19 ngonyaka ka-1912 kuze kufike ngonyaka ka-2020
follow kamnandi njeke Instagram yami uayanda uayanda media media bala njalo njeke nihlale emakhaya niphephe ukuthi Afrika sithanda kakhulu kuze